Kukhona ukukhuluma abantwana basephameni okuvama ukukhulunywa umfundisi uMdlolo. Lokhu kukhuluma bengiye ngithi manje kulalele ngiqaphele kakhulu ngoba ukukhuluma njalo. Ukukhuluma nje okukodwa okungashintshi. Ngaso sonke isikhathi umfundisi mayekhuluma ukhulume ebese esho lamazwi lawa ukuthi makabonge uJehova noma makabonge uThixo. Ngake ngazama ukulandela ngaze ngacishe ngambuza ngabona ukuthi mhlambe mangimbuza angasabe offended. Kodwa ngelinye ilanga mhla ngifunda iBhayibheli encwadini kaDavide namhla ngifunda isihlabelelo samaNazaretha ngabona ukuthi lento umfundisi ayenzayo abaprofeti nezinye izisebenzi kaNkuluNkulu beziyenza ngaphambilini ngoba abantu abafana noDavide abantu uma ufunda ngabo ubona ukuthi isikhathi esiningi babebonga bedumisa uNkulunkulu. Nomprofeti uIsaiah Shembe ukuthula kube kuye mawufunda ihlabelelo uyabona ukuthi isikhathi esiningi wayebonga edumisa uNkulunkulu ebiza igama likaJehova. Umfundisi uMdlolo noma kuthiwa uthi ngisuke ePine Town ngeze Nqobuzitha uzothi ngisuke ePine Town ngeze Nqobuzitha makabonge uJehova. Ngasuke eNqobuzitha ngaya emolweni makabonge uJehova. Lento umfundisi uyisho njalo kodwa ngithema ngifunda ezincwadini ngayithola ukuthi ayisinto encane into enkulu kakhulu bantwana sephameni. Ngendlela yokuthi ngithatha isinqumo sokuyithatha nami ngiyenze ibe into yami engizophila ngayo. Noma ngeke ngisho njengomfundisi now and then kodwa nginaso isifiso sokuthi mhla uNkulunkulu engibusisa ngomuzi noma ngabantwana ngibafundise lento ukuthi ngezikhathi zonke konke abakwenzayo noma ngabe babingelelana noma ngabe benzani kodwa behlale bemdumisa bembonga bembabaza uJehova njengoba bekwenza umfundisi. Ngingumuntu bantwana sephameni othandiwe kakhulu njengoba sikhona lapha endlini sonke sibuya eindaweni ezahlukene sibizwe izwi likaNkuluNkulu lisibiza eindaweni ezahlukene. Nami njengoba ngilapha abantwana sekuphakameni bengumntwana nje omncane okhuliswe ngakho ukukholwa ngikhulela kulo ibandla elidumile ibandla lakaShembe ebuhleni. Kodwa ngomusa kaNkuluNkulu owehlele kuthina sonke uShembe wangikhipha kuleli abandla. Ngaso sonke isikhathi ngiyohlala ngimbonga uJehova ngalokho. Ngiyohlala ngimdumisa ngoba ngangimncane kuleli abandla ngingaboni ukuthi kwenzakalani. Ayikho into wrong engangiyibona khona. Okukhulu kunakho konke ukuthi izinto ezayizokwenzeka nezenzeka njengamanje akaze ngiyibone kodwa ngiyaye ngithi mangibuka bese ngizibuza ukuthi kodwa kulento lena eyenzeka lapha ngabe ngikuphi mina. Okunye abantwana basekuphakameni engikubonga kakhulu kuShembe ukuthi ukuphuma kwami ebuhleni kwangisindisa enkosini yamajele ijele elikhulu ijele lomsamo. Ayikho bantwana basekuphakameni into ewusizi njengendaba yomsamo. Indaba yomsamo bantwana basekuphakameni njalo mangicabanga noma ngizibuka ukuthi angisekho kuyona ngiyaye ngifikele usizi ngingazi ukuthi ngingambonga kanjani uShembe ngokuthi wangikhipha emsamo. Indaba yomsamo ke bantwana basekuphakameni inde abantu abaningi banezibazi zomsamo banosizi abangalishare ababhekene nalo emsamo kodwa mina njengoba ngisho abantwana sekuphamela ukuthi umntwana omncane uNkulunkulu wangithanda ngemncane kakhulu ngendlela ukuthi umsamo noma bewenziwe ekhaya
ehlatshelwa amadlozi kodwa ayikho imbuzi engake ngayikhipha noma inkukhu nokubhula nje akaze ngiguqe phambi kwesangoma ngokwami ngoba ngangimncane nje kwakuba yikho ukujabulela ukudla inyama nokudla amadombolo la kuyaziwa ukuthi makuhlatshelwa amadlozi kuba kuningi kakhulu ukudla kodwa ayikho induku yomsamo eyake yangishaya ngqo ayikho inkukhu engake ngayithenga ngenxa yomsamo asikho isangoma esake sangitshela into ethize konke nje bekwenziwa abazali sibukele kodwa ngiyakubonga ukuphuma kulolu yasizi ngoba sengiyabona ukuthi ekukhuleni kwami bengizongena emgodini ongakanani indaba yomsamo abantwana basePharameni iwusizi olukhulu ngishilo ekuqaleni bangcwele ukuthi angazi ukuthi mapha amagama engawasebenzisa ukubonga kunencwadi la engizoyifunda kodwa ngizoqala ngedlule esihlabeleleni 244 engizocela abangcwele bengilekelele kusona o Satana usasizonda Nkosi yethu uyimvunulo yemiphefumulo yethu asihlobile ukhanye njalo ngizocela abaphethe amabhayibheli bewavule
ngoba sizofunda sonke ngoba ngizoyifunda lezi incwadi ngokulandelana kwazo. Lezi incwadi ngizocela silale kahle bangcwele ngoba angazi ukuthi imapha amazwi engingawasebenzisa ukuchaza yonke lento engifisa ukuyichaza noma ukuzwakalisa ukubonga, kodwa nginethemba lokuthi lezi incwadi engizoyifunda izokudlulisa umyalezo. Makabonga uJehova. Incwadi yokuqala ngizofunda lapha kumahubo 124. Soqala kuverse 1 sigcine kuverse 8. Uma uJehova ebengenathi makasho njalo manje uIsrayeli. Uma uJehova ebengenathi lapho abantu bezivukela ngabe sebesigwinyile ekuvuthekeni kolaka lwabo kuthina. Amanzi ngabe asewele phezulu kwethu kudlule isikhukhula phezulu komphefumulo wethu. Kudlule phezulu komphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo. Makabongwe uJehova ongasinikelanga ukuba sibe yimpango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni lwabacuphi. Ugibe lwaphukile thina saphunyuka. Usizo lwethu lusegameni lika Jehova owenzile izulu nomhlaba. Amen. Incwadi elandelayo kuzoba amahubo 31 soqala kuverse 1 to verse 8 bese siyeqa siya kuverse 21 to 24. Amahubo 31 from verse 1 to verse 8. Ithemba lami ngilibeka kuwe Jehova, mawungangijabhisi naphakade. Ngikhulule ngokulunga kwakho. Beka kimi indlebe yakho, ungephule masinyane. Ube yidwala eliqinileyo kimi. Indlu yezinqaba yokungisindisa. Ngokuba wena uyidwala lami lenqaba yami. Ngenxa yegama lakho uyakungihola ungiqondise. Uyakukhipha enethini abangicuphe ngalo. Ngokuba wena uyinqaba yami. Ngibeka umoya wami esandleni sakho, uyangihlenga. Jehova uNkulunkulu othembekayo. Ngiyabazonda abakhonza onkulunkulu abayize. Kepha mina ngithemba uJehova. Ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakho. Ngokuba ukubonile ukuhlupheka kwami. Wazinaka izinsizi zomphefumulo wami. Awunginikelanga esandleni sesitha. Wazimisa izinyawo zami endaweni ebanzi. Verse 21. Makabongwe uJehova ngokuba ungenzele umusa wakhe omangalisayo emzini oqinileyo. Mina ke ngithe ovalweni lwami ngixoshiwe emehlweni akho. Nokho walizwa izwi lokunxusa kwami ekukhaleni kwami kuwe. Mthandeni uJehova nina nonke nimkhonzayo. uJehova uyabalondoloza abakholekileyo, amphindisele kakhulu ozidlayo. Qinani, inhliziyo yenu ibe nesibindi. Nina nonke enithemba uJehova. Amen. Ngizofunda futhi isihlabelelo 208. Sorry, 20. No. Ngiyaxolisa. Lesihlabelelo sithi ngingathengwa ubani ezonweni zami. It's not 208. 108. Isihlabelelo somprofeti Isaiah bekuthula kube kuye 108.
Ngingathengwa ngibani ezonweni zami? Nguwe kuphela mkhululi wami. Wena wangithanda ngingakazalwa. Ngithenge ungibeke entendeni yesandla sakho. Intengo yami ilula ngadalwa uwe. Namhla ngithande ungikhulule mkhululi wami. Intengo yami ilula ngadalwa nguwe. Amaketanga asenhlizweni yami angakhululwa nguwe. Amen. Bantwana basePhakameni, ngalezi incwadi nalesi sihlabelelo somprofeti ngizama ukubonga, ngizama ukuletha udumo kuJehova ukuthi ngiyambonga uJehova, ngiyabonga kuShembe wasezulwini ukuthi kuthe ma izimpi zobuNazaretha seyihloma zichitha ubuNazaretha umprofeti ayesilethele bona. uNkulunkulu wasePhakameni wangihlenga kuleyo mpi leyo, ngasinda. Njengoba ngilapha ngifana nomuntu ophuma endlini ebisha, ngifana nomuntu okuthekliwa idumbu zabantu zilele phansi, kodwa ngatholakala ngiphila mina. Ngiyambonga uNkulunkulu wasePhakameni ngalokho. Bantwana basePhakameni, sibhekene nesimo esibhlungu kakhulu kulobo buNazaretha. Uma ngilalela ubaMeluse ekhuluma ngomlando wenkolo kakhulukazi ethinta iside lobuKristu, ngibona umlando usiphinda ngoba ebuNazaretheni kwafika umprofeti ubabamkhulu, wasibhalela lezi ihlabelelo, wasifundisa ngoJehova, wathi sikhonze uJehova yedwa, sithembe yena, sidumisena ngezikhathi zonke. Kodwa impi njengoba sisho isihlabelelo 55 yafika impi yomubi bantwana basePhakameni, yawuchitha wonke umsebenzi womprofeti, isebenzisa izisebenzi zomubi ezibizwa ngezangoma, zasithatha zasibuyisela emsamo, zaqeda nyango ubuNazaretha. Lesi simo abantwana basePhakameni sifuze isimo ubaMeluse mayechaza okwenzeka mhla chitha iJerusalema ngo-70 AD ngoba kwakumelene nabantu benkolo kaJehova, bachithwa, babulawa, kwaphuma idumbu zabantu, zachithwa zonke izinto zikaJehova. Ithe seyichithiwe izinto zikaJehova ngenxa yokuthi abezizwe, njengoba isho incwadi kaDr. Cost ukuthi nabo babemfuna umsindisi, kodwa bengamfuni lo oyiJuda. Bathe bengamfuni lo oyiJuda, base beyeke ukuhlala bengenayo umsindisi, kodwa babona kungcono ukuthi bakho wabo umsindisi. Kodwa bathe sebemakhile lo wabo umsindisi, base bethatha izinto zomsindisi wangempela oyiJuda, sebeyinika lo msindisi nyana wabo abamkhandile, bamnika zonke lezi zinto, base besifunza leyo nto leyo kuze kube namhlanje amakholwa onke athi afuna umsindisi okuye, acabanga ukuthi alandele umsindisi okuye, kanti azi ukuthi ashawa ngemfi iphindiwe, umsindisi abantu bamlandela akusiyena. UbuNazaretha ke bubhekene naleso simo abantwana basePhakameni. Kuthe kufika ubabamkhulu umprofeti wabukhanda ubuNazaretha, wabhala ihlabelelo, kodwa esikhathini samanje, ngesikhathi sethu sibe neshwa ngoba kuvuka umuntu ongawuthola umlando wakhe ebukhosaneni, ongawuthola umlando wakhe kuphi na kuphi, waxhuma wasuka le asuke khona wabekwa esihlalweni esikhulu, isihlalo sokuba uNkulunkulu, wakhonzwa lo muntu, wabizwa ngoNkulunkulu, wathatha igama likaJehova, wachitha zonke izinto zomprofeti. Kumanje ubuNazaretha buyinto ongayazi ukuthi ungayichaza ithini. Zonke izona ezikhona phansi komthunzi welanga zenzeka kuleli bandla esibuya kulona. Kodwa into ebuhlungu abantwana basePhakameni engithi ifana nale yenzeke emlandweni wenkolo, ukuthi lo muntu akabanga nje uNkulunkulu oyimele eceleni, kodwa bamenze wathi akabe samprofeti, kodwa wathi mayefika nalapho kumprofeti babone ukuthi akwenele, base bethi hayi akedlule ebengaphezulu kumprofeti. Kwase kuba uyena manje oyifounder yobuNazaretha, zonke izinto seyisuselwa kuyena, bamnikeza igama likaJehova, bathi umnikazi wezinto zonke, noma ungabeka siphi isono uthi lento ayenziwa, kodwa abantu bakhona bakutshela ukuthi mina ngiyile kumnikazi, umnikazi akaze esho lutho,
umnikazi engakaze esho lutho ngalento kusho ukuthi lento ilungile ngoba uyena umnikazi weinto zonke. UNazaretha ke bantwana basePhakameni behlelele lo sha ngoba noma ungathi utshwala kuphuzwa noma ungathi amadlozi awahlatshelwa lo abambekile njengamanje osethathe zonke izinto kwawuyena replace umprofeti ngake ngaphatheka kabuhlungu bantwana basePhakameni ngelinye ilanga benza inhlekisa ngesigameko senzeka kumprofeti ufanele asindise umuntu wangasinda umprofeti wasebaleka bathi ke mabehlekisa ngomprofeti bemqhathanisa nalesithixo sabo bathi lo unumber 5 wayengeke azabaleke ngoba yena ustrong nomprofeti ayikho bantwana basePhakameni ngiyaphatha kabuhlungu njengaleyo. So ke sina leyo nkinga ke bantwana basePhakameni ingakho ngibonga phambi kaNkulunkulu wasePhakameni ukuthi ngiyabonga abantwana basePhakameni ngoba thina esibancane sizale uNazaretha semvele ebuduniwe umuntu uthi uyachaza ekhaya ukuthi amadlozi awahlatshela kuthi uyithatha plento ngoba lokhu sikuzalile wena sikuzale siwahlabela amadlozi ufundiswe yithi uNazaretha sivele siwahlabela amadlozi kuthiwa uyithatha lento ngoba abantu abakukhuliswe ngobuNazaretha bebeyenza lento andivele bebeyenza kodwa manje uphoqa ukuthi uqhubeke naleyo nto leyo noma seyifundiwe incwadi ukuthi umprofeti akazayikhuluma lento kodwa kuthiwa yenze lento ngoba ukhuliswe ngayo abantu abakunikeza ubuNazaretha bebeyenza nabo kanti sinikezwe ubuNazaretha abantwana basePhakameni obese bunenhlabathi ubuNazaretha othi uyabudla bulumele uthi ushona ngapha kuthiwe hayi ushembe ngeke azakwazi ukukusiza abantu bakini benqaba uthi akubantu bakini kuthiwa akulunganga hamba kushembe uthi akushembe ethi hamba kubantu bakini ugcina uzulelwa yikhanda because awazi ukuthi kufanele ushonephi. Sibe nalelo shwa ke bantwana basePhakameni kodwa ngithi makabonga uJehova ngoba wangithenga mina ngenani eliphakeme intengo yami wayithola ilula ngoba uthi ushembe ngadalwa uye wabona ekudeni uNkulunkulu wasePhakameni wangihlenga abantwana basePhakameni wangihlengela lapha ebandleni likaJehova njoba ngisho abantwana basePhakameni akukho kwakungixakile emuva ngoba ngangivele ngimncane akukho kwakungihluphile ayikho imbuzi engake ngayihlaba kodwa ngathi mangifika lapha ezintabeni zaseThekwini silapha ezantsi kwakusakhonzelwe ezantsi waseliphatha ubamelusi izwi lasezulwini ngathi mangilalela ngathi akaze ngikuzwe ukukhuluma umjini leli izwi lasezulwini ngase ngithi ngiyalithatha leli izwi leli ngizophila ngalo ubamelusi wayekhuluma indaba esimangaliso abantwana basePhakameni izwi nezwi ayelikhipha ubaba lalukwenza wesaba ukwenza isono ngoba wayesethembisa ngomuzi othile esiyothi masihamba lapha emhlabeni siye kuwo ngase ngilithanda ngokulizwa leli izwi abantwana basePhakameni ngafisa ukuthi nami mangihamba lapha emhlabeni ngiye kulomuzi ubamelusi akhuluma ngawo la kuthiwa isona singeni khona kwakuyilokho nje abantwana basePhakameni akukho okuningi engakuzwayo kodwa ngithese ngiphakathi sezethula izifundo yasithinta indaba yalomsamo abantwana basePhakameni osihluphayo kakhulu okuthiwa sikhuliswe ngawo osatshiswa nangawo kuthiwa ngeke izinto zakho yilunge uma ushiya umsamo kwathiwa ngeke ukhonze uJehova yedwa ungambhanqi nomsamo fanele umbhanqe nomsamo sathi masifika lapha abantwana basePhakameni kwathiwa uJehova uyakwazi ukuthi akhonzeke yedwa uyakwazi ukukhonza uJehova ungambhanqi namadlozi kwathiwa shiyani phansi lezi zinto uNkulunkulu akayifuni savula isihlabelelo savula iBhayibheli sasesizwe ukuthi izwi lasezulwini leli. Siyambonga ke bantwana basePhakameni uNkulunkulu ngalokho ngingakadlula endabeni yalomsamo ngifisa ukufunda abantwana basePhakameni ngokuphuthuma kukhona inkonzo la abantwana basePhakameni kungayona inkonzo nje kodwa kwakwamazwi okubonga inkonzo yayinikezwa abantu bonke kuyinkonzo yofakazi eThempeleni umkhumbi wezulu eGoli kwase kusukuma inkosana yakwaNdawonde abantwana basePhakameni ngizofunda yakukhuluma njengoba kunjalo okuthinta yona le ndaba yomsamo nale ndaba lezangoma lezi athi umprofeti zisebenzela omubi
Uma esukuma kuNkosana uNdawonde ukhuluma kanje uthi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni. Nami ngiyazibongela uNkulunkulu wasekuphakameni. Ngizobonga ngiphinde ngicele ngalokho angenzele khona. Ngizobonga impilo angiphe yona uNkulunkulu wasekuphakameni. Ngambona engisindisa, engiphilisa sekukhulunyiwe ukuthi emhlabeni ngizohamba. Last year bekungu 2023. Lenkonzo uNkosana uNdawonde uyikhulume ngonyaka lo osibuya kuona. Umndeni wami ungabantu abahamba izangoma. Bathi bezihambile izangoma zabo base bethola ukuthi sithi sangoma kunomfana wasekhaya ozohamba emhlabeni. Base bemusho ngegama. Igama lakhe bekubongani. Bekungibonani kodwa thina besimbiza ngosibu. Bathi uyahamba emhlabeni. Kungekudala nje uzohamba. Uzokwehla ngebhokisi ukuye ekhaya. Ubehlala khona lapha eGoli. Hayi kusiphathe kabi ke lokho kutatazelweke. Kwathi nami uma sebengitshela ngase ngiguqa ngedolo. Ngihlala njalo ngimbika kuNkulunkulu esiguqweni zami ukuthi emphilise. Kodwa kwahamba kwagcina kwenzekile lokho ekade kushiwo laba bantu. Kwenzeka njengokusho kwabo wahamba emhlabeni. Walimala lapha eJulisi. Wehla esehla ngebhokisi kungesikhathi esingakanani bekushilo lokho. Kuthena kunjalo esahambile kanjalo futhi engakafihlwa kwase kuphumela inye igama futhi elithi akayedwa ozohamba. Ukhona olandelayo omunye. Hayi sithe sizwa lokho bavele bangasho ke manje ukuthi kukhona olandelayo kuphela kodwa basho negama ukuthi ngusibani besho mina ke ukuthi naye uyahamba emhlabeni. Mayithi ke basho mina kwakusho yena uNkosana uNdawonde esikhomba yena. Ngifunda into ayikhuluma nje benjani. Bangitshela kodadewethu lokho ukuthi sekushiwo kanje. Hayi ngichitheke lokho mina ngithi hayi ngeke kuze kwenzeke ngoba kuseeli kabi. Ngeke ngihambe ngalesikhathi. Ngingathi ngisafika emhlabeni bese ngihamba njalo. Angihambi ke mina. Ngasho lokho ngoba ngifuna ukuchitha lento eshiwo izangoma. Ngingafuni ukuthatha lento ephuma ezangomeni. Ngenzela lokuthi ngibaqinisa isibindi ngoba ngiyabona ukuthi sebeyatatazela. Ngoba ibaphethe kabi lento abayizwile. Futhi bayayikholwa ngoba nalena ikhulunywa ekuqaleni uthe uma ikhulunywa yaseyenzeka. Hayi ngiphike ngaleyo nkanike leyo futhi ngibashiye kanjalo. Kuhamba insukwana kuphinde futhi engithinta udadewethu ogane ngapha eJozini ethi ubese enkonzweni entabeni lapha kade behlangene khona entweni esamhlangana. Uthi uthe uma eyonikela wathi esanikela wase embuza lo mfundisi ukuthi uphi umfowenu omdala esho minakhe. Washo usisi wathi ukhona usemazweni. Ngangisempumalanga ke ngaleso sikhathi. Wabe sethi lo mfundisi ngimbona engumuntu ongasekho futhi ngibona umuntu ongasekho futhi ozokwehla ngebhokisi. Uyahamba emhlabeni. Angitshele udadewethu lezo ndaba lezo. Ngiqaleke manje nami ngitatazele ngibone ukuthi le ndaba ngathi ngiyayiziba kodwa yavele yakhula. Kwedlula insukwana futhi uphinde futhi yena udadewethu angifonele futhi. Ethi ufonelwe ngomunye udadewethu omdala wasemndenini ogane kwesinye isigodi. Uthi lo dadewethu omdala kuthene intathakusa ekseni nje engasalele ubuthongo. Wase kufika izwi kuye lithi bese uzule yini ukuthi umsizeni akasekho emhlabeni. Umsizeni uNkosana uNdawonde. Uthi ke yamshayisa ngovalo lenkulumo udadewethu omdala ukuthi yinkulumo eqhamuka kuphi manje lena emtshela lokho. Wase efonela udadewethu ke
lona emtshena lokho. Hayi ngibone ukuthi impi inkulu. Ngase ngithi nami ke angiyihlomise ngendlela yasekuphakameni. Ngakhipha izingcingo. Ngathatha olunye ngalikhomba eThekwini kumfundisikazi. Ngayibika le ndaba njengoba injalo. Ngathi nakho lapha ukukhulumeka kanje. Ngase ngicela ukuthi engikhulekise ngisinde. Umphefumulo wami usinde. Ngathatha olunye ngalikhomba eGoli umfundisi uNtuli. Ngambhalela naye kuWhatsApp ngicela ukuthi abangcwele bangikhulekise. Kuthena ke insukwini kungesikhathi esingakanani ngoba kusho ukuthi ukufa kwasekuvela sekuphumile. Kodwa abangcwele bangikhulekisa bona. Kwagcina kufikile abangcwele ukufa khona ekhaya. Kwabe sekuthatha ubaba ongizalayo. Ngazo lezo nsuku lezo zalezo sigameko lezo. Ngiyacela ukuthi inkosi emkhumbule ubaba lapha ekhona. Moya wakhe ulale ngokuthula. Ngedlulisa ukubonga nokho enkosini yasekuphakameni. Ngeyangenzela khona. Ngokusindisa umphefumulo wami ekubeni wasekunqunyiwe ukuthi ngiyahamba. Angizange ngize ngicabanga okunye okungangisindisa. Kodwa ngacabanga uJehova kuphela ukuthi nguyena ongangisindisa kulesi simo. Nangempela uNkulunkulu wangisindisa. Makabonge uJehova. Amen. Thina siyamthanda lo. Thina lo usindisa. Nathina siyamthanda lo. Thina lo Ngithe bantwana basephameni isihloko salenkonzo sithi makabonge uJehova. Ngithena ngifisa ukufana nomfundisi uMdlolo ngoba umzuzu nesikhathi ngifisa ukuthi nami ngimbonge uJehova. Lesi sihlabelelo siyaqhubeka sikhuluma amanye amazwi ayisimangaliso bantwana basephameni soyifundela masithola ithuba kodwa ngifisa ukumbonga nami uJehova. Ngathi mangilalela lenkonzo kaNkosana uNdawonde ngilalela lenkonzo nje kanti einsukwini ku WhatsApp group yasekhaya umndeni lo wakithi wegazi bekufika ukukhuluma nakhona kwephupho olivele noAunty. uAunty ugane kaNcimalo naye ngapha kwesinye isigodi sangakithi kuthiwa kusempoqweni. Ulethe iphupho ekhaya uthi uphupho ukhokho wasekhaya. Uthi lo khokho njoba kuzokwehliwa ngoDisemba lento uNkosana uNdawonde ikhulume ngomhla inkonzo yomhla ka 13 December.
ngonyaka lo esibuya kona. Mayisondela insuku kaDisemba liyafika naleli phupho lilethwe emndenini ekhaya. Kuthiwa ukhokho uThukuthela uyafa. Uthi njengoba kuzokwehliwa nje uzokhipha idumbe ezu-8 naye. Kulezi idumbe ezu-8 bayabala abantu abazohamba emhlabeni. Omunye wabo kwakuyinsizwa engilamayo nje umfowethu omncane owelama mina. Ngizwe lento ngingakayizi inkonzo kaNdawonde kodwa ngithe mase ngizwe inkonzo kaNkosana uNdawonde ngathi ngiyabonga Nkosi ngoba angikwazi obekuzokwenzeka ngoba makhulunywa lezi zinto zamaphupho kuba sengathi nje ubuka iTV nalezi zinto zokuhlabela amadlozi because usuke wazi ukuthi unoJehova ngeke uzohlelwe yilutho. Kodwa siyasibe buhlungu bantwana sekuphakameni makuthinteka imindeni. Ingakho umuntu wasezulwini mayefika phakathi kwethu elethe insindiso ngesikhathi seCovid-19 kwathiwa nikelani nesicalele nina. Ngomsaka Jehova ohlezi phakade wasewelula umusa wakhe wafinyelela nasehlotsheni zethu sasinda sonke. Uthi umuntu wasezulwini akufuneki ukuthi kube khona umuntu okhalayo ozokhalisa lesi sifo. Ngase ngiyakubonga ukuzwa lenkonzo kaNkosana uNdawonde ngoba angibange ngisahlala nje ngithula kodwa nami ngawukhipha umnikelo abantwana basekuphakameni ngathi Inkosi yasekuphakameni bakhumbule ngoba ngangeke ngikhuluma indaba yephupho labo ngoba nami ngangafuni ukuthi ngenze umnikelo based on iphupho elingaphushwanga nayimi engilizwe nje ukukhuluma abantu bomndeni. Kodwa ngoba ngase ngizwile vele futhi sengizwile ukuthi uJehova uyakwazi ukusivikela thina kodwa ukufa mase kuphumile uyakwazi ukuthi ngingaweli phansi. Nami ngumuntu onabazali, ngumuntu onabafuthu ngathi mabehamba emhlabeni bese ngiyathinteka. Ngase ngikhipha umnikelo abantwana basekuphakameni ngathi nje ngiyabacelela ukuthi njoba kuzokwehliwa nje uNkulunkulu abavikele ngawu generalize ngaleyo ndlela. Kwahanjwa ngoDisemba abantwana basekuphakameni bahamba bonke abahamba babantu abaye begcwala itekisi futhi nje beqoqana ndawonye bakwazi umndeni uvela ugcwala itekisi ongathi makwenzeka noma yini kuvela sibondo. Bahamba ke abantwana basekuphakameni babuya njengamanje siFebruary akukho kwenzeka. Nami ngithi ke makabonga uJehova ngalokho. Siyabonga ke bantwana basekuphakameni lento yomsamo angazi bantwana basekuphakameni ukuthi ngingathini kodwa umprofeti wazibhalela zonke izinto. Ikhona intshumayelo umprofeti azibhalela yona yezangoma size singayilibali bantwana basekuphakameni noma silala noma sivuka. Ngeke ngisakwazi ukuyifunda ngenxa yesikhathi kodwa ukuyikhuluma nje noma ngingayiboni usho njalo umprofeti bantwana basekuphakameni uthi isithe esikhulu sikaNkulunkulu kunazo zonke isangoma. Uthi uSathane usebenza ngazo ukuchitha nokubhidliza umsebenzi kaNkulunkulu. Izangoma igcini ngokuchitha umsebenzi kaNkulunkulu zidala inxokozelo ngisho kubantu. Angeke nize nihlale kahle makukhona isangoma phakathi kwenu ngoba makuvela usizi noma kuvela inkinga kufanele niyobuza kusona ukuthi yini inkinga. Inkinga asinako ikhombe kudini sizoyikhombe eduze kwakho. Bengilalele ngenkathi ngisekhaya ngilalela abanye abazali bekhuluma ngisho kusho ukuthi abazali bakabani kodwa kwakuumuntu owumama nomuntu owubaba baganene. Uyamxoxela ke lo owubaba uthi mawuya kulabo bantu ababonayo khona ukukhuluma abafike bekusho befike bethi mawunenkinga bethi kuseyinyaweni zakho. Makuthiwa kuseyinyaweni zakho leyo nto leyo bayi-interpreta ngokuthi it's someone close to you, umuntu oseduze kwakho. Uthi ke lo onkosikazi mabekhuluma uthi phela umuntu oqala oseduze kwakho unkosikazi wakho. Kusho ukuthi ke lo baba ya kusho ukuthi ke ngabe kuwe. Uyayibona lento ezangoma ukuthi ungafika uthanda umuntu umlobole niganane nikube kuhle ngisho ukuthi akwenzeki. Kodwa once wanenkinga sekuyena futhi umthanda senizohlala ngenxokozelo ngenxa nje yezwi lesangoma. Ayikazi izangoma zakhomba ekudini. Akaze ngeke kuthi uthatha umuntu osegoli useThekwini always useduze kwakho. Why? Zidala inxokozelo. Imindeni ayikwazi ukuhlala kahle mawukuthi iphila ngokubhula iphila ngendaba yezangoma. Angeke ngize ngihlale kahle uhlala kukhonjwe eduze. Inature yempilo ithi iminwe ayilingani. Kuhle namhlanje kubi kusasa. Lo engaphumelela lo engaphumeleli. Mawumuntu ophila impilo yezangoma ayikho into okuthiwa inature yempilo. Yonke into okuyakhuluma. Mawumfowenu ephumelele ungaphumeleli wena
usho ukuthi uthakatha uyena and leyo nto uzoyithola ezangomeni ayikho nature impilo. So ke siyambonga uJehova abantwana sekuphakameni ngomusa wakhe asenzele wona. Mina ngithi phambi kukaNkulunkulu wasekuphakameni emntwaneni bami nase kwaliphaleni khona isihlabelelo esisho njalo, isihlabelelo 222 iverse lesibili lithi ebuntwaneni bami ngiyakulandela nasekuhluphekeni, la kubhala ukuthi nasekuhluphekeni mangikulandele. Kodwa lesihlabelelo lesinesidala besibhala ukuthi nasekwaliphaleni. Mawufuna igama incazelo yalelo gama igama lesixhosa elisho ukuthi nasebudaleni, but la kubhala ukuthi ekuhluphekeni. Angazi khamba kanjani, kodwa lesihlabelelo sithi emntwaneni bami ngiyakulandela nasekwaliphaleni kulesi, kodwa la kubhala ukuthi nasekuhluphekeni ngiyakulandela. Nami ngeke ngisho njalo abantwana sekuphakameni ukuthi emntwaneni bami ngizomkhonza uJehova, ngihlale ngimbonga njalo ngoba ungenzela umusa, wangikhipha kule nkosi yamajele, ijele limnyama, ijele lomsamo, ijele engenamkhawulo. Uthi umama umfundisikazi emsamo asikho isihawu, intandane ayaziwa, umfelokazi akaziwa, sizalwa abantu abayihlanganisa nomsamo. Ukubona isakazi sihleli phansi sidala sibala ngemino, sibala ngemino. Mawuthi yabuza gogo kwenze njani, ubala imisebenzi okufanele ayenze labantu abangasekho ngemali yempesheni. Impesheni ibiza malini? Impesheni ibiza malini? Ngambuza ugogo mina ngelinye ilanga engichazela imisebenzi okufanele ayenze. Ngithi ke uzoyithatha phi imali yokwenza lento gogo ngoba awunayo? Yini ungabatshela ukuthi imali ayikho? No money, batshela ukuthi imali ayikho. They must understand. Hawo vele wahleka ugogo wathi hawo phela siyothini. Ngithi nama uhambe emhlabeni futhi uzokwenza yana lento. No. Because bayabona abantwana sekuphakameni. Kwathi makufika leli iphupho leli elika khokho osethu uzokhipha idumbe ezo-80, wabuza omunye umfana omzala wathi ukhokho weza ngolako lingaka sekwenze njani, simenzeni yini elo kangaka, usengaza khipha idumbe ezo-8 yini akayicele singamenzeli yona. Because bayabona manje ukuthi no ayikho lento. Angithi siyabhala na Facebook, bayabona noma bengakwenza bazokwenza sibazi, bazokwenza sibazi. Siyambonga ke abantwana basekuphakameni, uNkulunkulu wasekuphakameni osiqoqile wasibeka kule ndawo yakhe engcwele. Ngumuntu abantwana basekuphakameni, ngishilo ekuqaleni ngathanda uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu wangikhetha ebuncaneni bami, njengamanje ngisebandleni lamanazi kuthanda uNkulunkulu. Inkosi ngayikhetha ngo-2015, kusho ukuthi sengiqede nje iminyaka e-11 ngingakaze ngibhule. Ngahlangana naleli vangeli ngo-2012, kusho ukuthi sengineminyaka ewu-15 sihamba nje noNkulunkulu bantwana sekuphakameni. Ukudingana kweswela into esingayazi ngoba yini ozoyidinga, uzohlushwa yini ma ungayihlanganisi nomsamo. Ngalokho asisho abantwana sekuphakameni ukuthi impilo izoba lula. Ngumuntu owavele wanyuka wabasezweni laseGoli ngendlela okwenzeka ngayo, yasimpilo ithi ukunyakazisa izinto zangabalula abantwana sekuphakameni. Kwakhona ukuhlupha okukhona, kwangekhona nje ukuhlupheka ukuthi vele mhlambe khona into eyonakele, kodwa nje usizi lokuthi eGoli kusesilungwini. Ma ungenawo umsebenzi vele uzosokola. Ngangizama ke abantwana sekuphakameni nami ngibamba amatoho, sihamba nayo uNkulunkulu sigijima, makuthiwa nayo 23 sigijime. Kwafika isikhathi la ngibona khona ukuthi ngiyakhuleka phela lamatoho lawa wangenzeli lutho. Ngathi ngiyaphuma ngiyagijima, ngathi ngiyoqala ezamabhizinisi abantwana sekuphakameni. Ngumuntu owenza into engakaze ngicabange, akaze ngicabange empilweni yami, ngikhanda amagwinya ngiwadayisa. Kodwa ngenxa yesimo esasikhona ngabona ukuthi akusebenzeki abantwana sekuphakameni. Into engangisele nayo i-driver's license, ngathi ngithi ngiyematekisini, ngithi abangifundisa amatekisi, ngishayela amatekisi. Kwangalunga nakhona ngabuya ngabiza umfundisi uNtuli, ngathi mfundisi ngicela niphuthume nomvangela uThuso wayeseseGoli. Ngabhala phansi iphepha
ngathi ngidinga ibhodwe, ngidinga uflour, ngidinga cooking oil owodwa, ngathi ngilekeleleni, I need to start now. Ngaqala abantwana sekuphakameni iminyaka yawo 5 ngiphila ngaleyo nto. Ngaqala ngikwenza part time, ngagcina ngikwenza full time, kwangalunga ngagcina ngokugula. Kuthe ngo-2023 ngase ngibizwa abantwana sekuphakameni eRustenburg kwathiwa phuthuma nakho ngathi khona okuhlanganayo ngapha. Ngathi mangifika abantwana sekuphakameni ngijabule kakhulu abantwana sekuphakameni. Ngafike ngawuthola umsebenzi mangithi ngithi hawu Nkosi yami imali incanyana njena Nkosi yami kokuyimali encane ngesaba nokuyibiza. Ngathi ngizothini mfundisi kunzima lapha eGoli ngibuyele eNatal mina manje nginekithi. Wathi umfundisi hayi bekezela silinde kuzolunga. Ngathi hayi mfundisi mina ngibeka lo nyaka kuphela mawuphela lo nyaka ngalungile ngiyabaleka. Ngalinda abantwana sekuphakameni ngabekezela kunzima kunjalo ngiyaphuma ikhampani ngaphuma kule company ngaya kwenye ikwathi ukubangconywana iholo laba doubled kuleyo company yaphuma nayo sangena kwenye engathi ingconywana kakhulu manje. Hawu abantwana basekuphakameni sekuyasebenzeka njengamanje umuntu usekwazi ukubeka imali, umuntu usekwazi ukuthi athenge. Amen. Ubungeke uyenze le nto le emsamo because isente nesente kufanele emsamo. Imisebenzi isitaki kufanele yenziwe akulungi, inkinga ayilungi. Wawafaka ukhokho lapha ekhaya abantwana sekuphakameni. I think ngangikhona kodwa mhlambe ngase ngelizulele lizwi ngoba ngiyakhumbula mhla efakwa le ndoda yayimfaka yayiphethelele libhodlela leli le18 elincane noma kuthiwa iniphu ahamba kubuza amngenisa ngalo. Kwathi mase ngenisiwe abantwana sekuphakameni zahlatshwa inkomo kwakuhle konke. Uthe sengenile ngeza umntwana ngelinye ilanga esekhuluma nami ethi hey ngathi akuhambana kahle ukhokho ungenile kodwa kuthiwa akahlalanga phansi. Ngathi mina hawu usiyami asahlalanga phansi. Ngathi awakahlale phela akahlale siyamcela nje ahlale. Kwathi hayi manje siyahlanganisa kufanele kutholakala into yokumhlalisa phansi. Ngabona ukuthi sebefuna ukuhlaba futhi. I think ngase ngelizwilele lizwi ngoba ngangahambisana lento esho umntwana ngiyakhumbula kahle. Ngase ngisuggest inkukhu ngathi hayi mhlambe akahlaliswe ngenkukhu. Kwasho yena ubaba wathi hayi mnumzane wonke ngeke akakwazi ukuhlalisa ngenkukhu. Umsebenzi wokumhlalisa phansi ngathi wagcina ufike inkomeni ezimbili. Just ukuhlala phansi. Just ukuhlala phansi. Ngeke ke singambonga uNkulunkulu wasekuphakameni bantwana basekuphakameni ngaleyo nto ngoba kwafika ingilosi phakathi kwethu. Yafika kuba Melusi lathi izwi lasezulwini nali ijazi elibomvu uliphiwa babilanga uyabonga ukuthi umsebenzele uShembe kodwa njengamanje uyathunywa fundisa abantu ngoJehova. Mhla sibuyela kuJehova abantwana sekuphakameni kwaphela lonke usizi. Singabantu abakhuliswe ngale igama lika Shembe noma uqhuzuku bungashithi wemalo ubuthi Shembe because sikhuliswe ngoShembe. Besimethemba kakhulu uShembe kanti asazi ukuthi sesiyibambela engekho khona. Kodwa mhla izwi lasezulwini lisibuyisela kuJehova sakwazi ukubuyela kuShembe, sakwazi ukuhlangana nomprofeti bese silahlekelene naye. Singahlukani abantu basekuphakameni negama lika Jehova because egameni lika Jehova kubambelela zonke izinto. Masinganikana uShembe kungakuhle. Kodwa esizukulwaneni esizayo mhlawumbe okwenzeke manje kungasiphinda. Ingakho kufanele sibambelele egameni lika Jehova njengoba eshilo umfundisi umdlalo ukuthi mayelokho ethe makabonga uJehova mana abantwana benza leyo nto leyo igama lika Jehova ngeke liseliphele. Ngoba ungapheli kwegama lika Jehova kusho ungapheli kwegama lika Shembe. Kodwa sakhohlwa uJehova sathi sithi hayi uShembe uyozwa sesikhuluma into esingayazi nathi sesithi hayi ukuthi uyayifihla. Kodwa masime ngegama lika Jehova sizokwazi ukuthi ukhona uJehova. Kodwa umuntu uzobuza ukuthi lo Jehova nimthathaphi bese sithi simfundise umprofeti ngoba nazi ihlabelelo uyena umprofeti osise kuJehova. In that way igama lomprofeti alisakwazi kuphela noma sihamba seyizweni zonke sizokwazi ukuthi sikhulume into ezwakalayo. Ufakazi baleyo nto leyo abantwana sekuphakameni bukhona phambi kwethu. Izwi lezulu selizwakele emhlabeni wonke. Izwa lezulu yezwe
lezo alizwi lezola lizwake lizwake emhlabeni Sanizwakela abantwana basephakameni. Siyajabula kakhulu. Ngicela ukufunda isihlabelelo 208 iverse lesibili kuphela. Thabani kufikile kuNazaretha. Thabani izizwe zosinda. Buphelile bomnyama. Jabulani nithokoze zizwe nonke. Bantwana basekuphakameni sijabule ngendlela eyisimangaliso. Siphethe iBhayibheli lomoya engcwele. Ngangihlale ngicabanga ukuthi leli izwi lasezulwini elifikele phezulu kwethu sizodlulisa kanjani kubantu ngoba phela siyakhohlwa ubuye uthi ubuye ubhede. Kodwa bantwana sekuphakameni njengoba sekukhona leli iBhayibheli lomoya engcwele umsebenzi wethu usulula kakhulu. Mangifika nje ngifunda into njengoba injalo. Angidingi ukucabanga, angidingi nokwenzana. Siyifunda njengoba injalo. Siyambonga uNkulunkulu wasekuphakameni. Lento isijabulise ngendlela eyisimangaliso ngoba
leli yifa lezizukulwana nezizukulwana abantu abafunda leli Bhayibheli ngeke baze bahlupheke abayokufana nathi Isihlabelelo 141 iverse lokuqala lithi abangazazi lezi ndaba nibatshelanga ngani babethanda ukuzizwa lezi ndaba anibatshelanga ngani indaba na ebuhlungwana ke bantwana sekuphameni le ebheke kimi nawe ukuthi sesikuzula konke sayibona izibusiso abantwana bakhona phakathi kwethu sibabonile bevele ezulwini banikeza amagama avele ezulwini saphiwa imoto saphiwa konke kwakuhle konke kodwa umbuzo uthi yini okufanele siyenze Isihlabelelo 141 ke sikhuluma leyo ndaba ukuthi ke asibatshene nabantu ngoba masingabatsheni bayokhala ngathi bantwana sekuphakameni kunevesi elithi lezi indaba masitshena abantu bayosinda abaningi masitshela abantu bayosinda abaningi kodwa uthi ushembe akusindi futhi inyama yodwa kusinda nemphefumulo yabo so ke bantwana sephameni sizosizakala la emhlabeni ngokuthi siphile kahle ebese sisizakala nasemphefumulweni because uthi umuntu wasezulwini phakathi kwethu ingilosi ithi ukhona konke nikwenzayo nize ningalibali indaba yosuku lweni lokugcina lokuhamba lapha emhlabeni uthi kulungiselele lokho ngoba noma ngabe ubusile noma ngabe uhluphekile egcineni uzohamba sase sifundiswa into esimangalisa abantwana sekuphameni ongeke uzuyithola indawo akukho phopho yaziyo akho bishop yaziyo bonke labantu abakhulu namabandla amakhulu abayazi lento esayifundisa ezulwini uthi umuntu wasezulwini angithi ninayo umshwalense eyimoto zenu nakho konke thathani ke nomshwalense wempilo ngathola isimanga nokudumala abantwana sekuphakameni mhla ngithunywa ukudayisa ama envelopes ngathola ukuthi khona abantu abangazi nokuthi umshwalense uqala lapho bekuswiphi uma kanjani umalini ukhuluma uthini uthi umuntu wasezulwini umnikelo wokuqala asiceleni ukuphila ukuthi singahambi sisebancane emhlabeni kodwa noma sesiphilile sabusiseka kodwa sizofika vele isikhathi sokufa masifika isikhathi sokufa ungafika buhlungu ucele nalokho umphefumulo wakho ungahlali ethuneni umnikelo wesithathu ucela ingilosi ezozolanda umphefumulo wakho uhambe uye ezulwini singakulibali lokho abantwana sephakameni because masingenza lelo phutha lelo sizohlala kanje kube kuhle konke egcineni sengiyaduka ngiyezulwini lomndeni ayikho into eyabuhlungu njengaleyo bantwana sekuphameni siyabonga kuNkulunkulu bantwana sekuphakameni ngiyabonga phambi kwesihlalo sobukhosi ngiyabonga nokuthendwa ezulwini ngiyathemba ukuthi akukho la umsebenzi kaNkulunkulu omoshakale khona nami ngiyasicelela uNkulunkulu wasekuphakameni ukuthi angibusise ngikhule ziningi izinto esizibonile ebezokuNazaretha okuphila ukuthi emzini amaNazaretha bekuphilwa kanjani siyafisa ukuthi uNkulunkulu wasekuphameni esipha amandla sibe nayo imizi la esingeke singene khona isangoma labo ungeke bingene khona utshwala sibe nabantwana abawudumisa uJehova ekulaleni nasekuvukeni sijabule ngendlela esimangalisa abantwana sekuphakameni izwi lezulu selizwakala emhlabeni wonke zonke izizwe seyifikile njengoba ayeshilo umprofeti esontweni ledlule besijabule abantwana sekuphakameni noma bengingekho kodwa bengikhona ngenhliziyo sajabula abantwana sekuphakameni kukuhle into engijabulise kakhulu ukubona izizwe ezingahlobene umuntu omXhosa eshada nomuntu omtswana successfully kungabi khona inkinga ngeke uzuyithola indawo lonto ngoba once wahlanganisa lezi zizwe engahlangani emasikweni lawa okuthiwa wesintu uzawubona umhlolo njengoba besiganana nje akekho kwabuza ukuthi inyongo fanele ingene esandleni sa right noma sa left ngaphi akaze kube khona isidididi ngoba siphethe into yasezulwini into eqondile siyambonga uNkulunkulu wasekuphakameni kwabe begana nebebeganwa ngiyazi ukuthi bayitholele izipho kodwa nami sengizohlala phansi ngicela ukubapha isipho noma izipho umprofeti asinikeza zona siyofunda asifundi la siyofunda emakhaya umthandazo wesabatha verse 44
to 57 bese befunda nomthandazo wokuvuka 13 and 14 isona isipho leso engisipha abantwana bakaNkuluNkulu uNkulunkulu abenzele umusa ukuthi beqale nabo bakhumuzi ngicela ukwahlela ngezansi inkosi kusiseni kuzula